Sanibonani balandeli baleli khasi, lo okhulumayo ugogo udla ngamandla. Ngifuna sibheke ukuphupha wenza utshwala noma ukuphupha ula kwenziwa khona utshwala besiZulu noma umqombothi. Mhlawumbe ungaphupha kuma wakho benzayo kodwa ukhona wena. Ngifuna sibheke ukuthi lokho ngabe kusho ukuthini ngoba utshwala buhambisana nobudlelwane bosiko nomndeni. Singasho nje ukuthi umqombothi uyisiphuzo esivame ukusetshenziswa emicimbini ebalulekile, imishado, kungabe mhlawumpe umcimbi okukhumbula umuntu ongasekho, kodwa kusuke kuwumcimbi nje obuzoba uthinta amadlozi, noma imihlangano nje yemndeni-ke. Ngakho-ke singasho nje ukuthi leli phupho libonisa ukubuyisana nokuxhumana namadlozi akho, ngoba kuyinto vele mhlawumbe enijwayele ukuyenza. Ephusheni lakho uma-ke wenza utshwala besiZulu ukujabulele futhi kuhlanzekile lokho, kungabonisa mhlawumpe ukuthula emndenini, ukubumbana kanye nempumelelo-ke kungaba uphawu esingabheka nje lokuthi uzoba yingxenye yomcimbi ebalulekile noma uzothola ukwesekwa abantu abaseduze nawe. Singabheka ukuthi uma-ke wenza-ke umqombothi kodwa uwuthole ungemuhle, ungemnandi, mhlawumbe ungekho esimweni sotshwala besiZulu wena obujwayele ukubona-ke, singasho ukuthi lokho-ke kubonisa ukuthi kukhona izinkinga ezidinga ukulungiswa ebudlelwaneni noma emicimbini ezayo. Ingase ingahambi kahle uma zinganakwa lezo y'nkinga noma leso sibonakaliso. Uma kuwukuthi anisukumeli phezulu, ningabona mhlawumbe lo mcimbi ungenzeki kahle noma mhlawumbe ngawo lolo suku lomcimbi kuba khona umsindo nje egcekeni ozosuka, kanti savela njalo isibonakaliso senikhombisa ukuthi utshwala abukho buhle noma akuyona le ndlela enijwayele ukubona. Sikabheka futhi nokuthi uma uphupha-ke abantu bephuza-ke umqombothi, utshwala besiZulu owenzile, kungabonisa ukuthi-ke hlampe abanye bazokuthokozela ngenxa yemisebenzi yakho noma umnikelo wakho emphakathini. Kungabe futhi ukuthi abantu abadala noma amadlozi aphansi-ke indlela aveza ngayo ukuthi bomiwe. Imsamu-ke ehlukene, kuneminye imsamu nje engathi ingahlale ugaywe utshwala besiZulu. Mhlawumbe kubekwe noma ukuhamba nje olulodwa, mhlawumbe ngisho ungenza utshwala obuncane ozohlala mhlawumbe kunuke emsamu, ngoba abanye abantu abadala abazwani mhlawumbe nomsamo owomile, abanye bake bachaze kanjalo. Kodwa-ke iy'nkolelo zabantu-ke azifani, hlezi ngisho ukuthi umuntu uphiliswa ilokhu yena azosuke akholelwa kusona. Akudingi ukuthi utshwala ungaze ubenze noma ngoba nakhona umcimbi noma ngoba mhlawumbe uzokwenza mhlawumbe noma kuthiwa yinkukhu, yimbuzi, inkomo. Cha, ungabenza nje kungekho lutho, wenza utshwala besiZulu ubeke kuhamba emsamu, abantu abadala bezwe iphunga. Singabheka futhi ukuthi-ke le phupho lingakuxhumanisa namadlozi noma imicimbi yokukhululeka. Mhlawumbe kungenzeki ukuthi amadlozi akho afune ukuvula indlela yokuxhumana nawe noma imiyalezo abayithumela kuwe. Kudingeka kunake usiko nemicimbi ethile uma yenzeka, noma imicimbi waziyo ukuthi niyayikoleta, kodwa-ke umcimbi uyenziwa uma unamandla phela. Awuvuze ukwenza umcimbi noma kuthiwa amandla akavumi. Yikona kubalulekile ukuthi nawe ungabuye uphahle ukusho ukuthi mhlawumbe uyathanda ukwenza lo mcimbi kodwa amandla awekho. Bangase bakunika amandla, ungawenza umcimbi. Abantu abadala-ke bayalalela, bayezwa, bayazenza nje izinto ey'kanjalo. Mhlawumbe singabheka nje uhlangothini lokuphila-ke nje. Iphupho kumele silibheke ngay'ndlela zonke. Kungasho ukuthi uzothola izivakashi ezohlanganisa umndeni noma nokwenza ibhizinisi mhlampe ehlobene nokudla, iziphuzo, ubone utshwala besiZulu.
ukuthi ngingabheka hlampe nakanjalo njengophawu lokudla okuningi nje nokuphana-ke. Siyabonga ukulalela izinto fika la ekugcineni. uNkulunkulu anikhanyisile.